Bacela emakhulwini ayisithupha abantu asebeshone ezingozini zomgwaqo ngalesikhathi samaholide kakhisimusi kanti lokhu kuyamkhathaza ungqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula. Namhlanje uMbalula ubevakashele umngceleni iBeit bridge eMusina. Abantu abashayela bephuza amanzi amponjwana, ukushayela ngesivinini esiphezulu, kanye nezimoto ezingakulungela ukuba semgwaqweni, izona zimbangela esidala izingozi emgwaqweni. Ungqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula uthi bakhathazekile ngezibalo esikhishwe namhlanje. There's too much happening in our roads. Our people don't obey the rules. We're losing lives and so on, which can be avoided in many ways. I think what we're trying to drive here is that law enforcement must be strategic and they must be decisive. Umngcele iBeit bridge umatasa kakhulu ngalesikhathi sonyaka, kudlula izimoto ezilinganiselwe ezikulungwaneni ezingama-30 ngosuku. Fikela ngabo 5 ekuseni, so siqale simele eMusina and then sabe sesiza ngapha, but still yonke into ihamba kancane kancane. Ama queues are right, situation is right. I'm expecting to be Blawayo ngaboma just after 6 hours because I'm pulling a trailer. Izimoto ezingakulungela ukuba semgwaqweni zishaqiwe, kwaboshwa nabashayeli abakade beshayela bephuzile. Kulindele ukuthi unyuke umthamo wezimoto kusasa.